Alright, ngikubingelele mthando wezemidlalo, ngibingelele kuphi nakuphila ubukele khona mawukuthi ke mhlawumbe usanda kusijoyina kuyona le channel ngicela wenze kanje, ulike video bese ke uyasubscribe kuyona i-channel. Kwivideo ke manje ngizokulethela ke lapha ke i-update mayelana nomdlali ke lapha ke we-Kaizer Chiefs uKhama Billiat. uKhama Billiat impela ke wahamba kwi-Kaizer Chiefs lapha ke kade kuphela i-contract yakhe lapha ke ngoJune ka-2023. uKhama Billiat impela kuyaqinisekiswa ukuthi ke ngase ke join iqembu la khona ke lapha ke eZimbabwe okuyiqembu la khona ke la azalelwe khona. uKhama Billiat wathi ke sayiniswa icontract entsha kwiKaizer Chiefs kepha ke wakhala amaphepha wangatholakala ntobo, okusho ukuthi wayeseyidikelile lapha ke i-team. uKhama Billiat ke ube ngasalitholi ke iqembu since ke lapha ke ashiya kuyona ke iKaizer Chiefs. Udaba oluvela impela ke kuthiwa uthi sejoin ke iqembu la khona ke eZimbabwe lapha ke ekuthiwa ke iDynamos FC. Ngithulele ke nje lapha ke ukuthi ke ngabe uKhama Billiat uzohola malini kulona ke la qembu. Uzokhumbula ukuthi kwiKaizer Chiefs uKhama Billiat ebehola ke imali ke engango 700,000 kuya 800,000 njalo ngenyanga. Udaba ke oluvela uthiwa ke lapha ke eqenjini layo ke lapha ke iDynamos FC uKhama Billiat ke nje umholo wakhe usuwehle kakhulu, uzohola lapha ke imali engango 380,000 njalo ke ngenyanga, okumehluko omkhulu kakhulu ukusuka lapha ke ku 700,000. uKhama Billiat impela lapha ke eqenjini ke la iDynamos FC oqembu laseZimbabwe la azalelwe khona, umholo ke asezohola ngenyanga iwona ke lapha ke u380,000 rand. Yona video ke engikuphathele yona ke njengamanje, like ivideo ke bese uyasubscribe kuyona i-channel. Mina nawe asihlangabezane kwivideo elandelayo, nisale kahle.